national, province, region, ground, kuma locals, Maqabane, kakhongolose, sekuyisikhathi sokuthi sehle noma ngabe kuthiwa siphakeme kangakanani. Kuyalimala izwe lokhokho bethu, kuyalimala umhlaba. Ongaboni, kodwa thina siyabona, siyahlukumezeka, thina sithanda ukhongolose no-ANC. Maqabane, yini eyenza ukuthi nihluleke ukuxazulula inkinga nehlelane ninodwa esikwazi ukuthi sibuse? Yiziphi lezi ingqinamba ezingaka nihluleke ukuyixazulula? Sibheke 2026 kuze u-ANC ubuye, kodwa ngeke ubuye uma nina nithatha izinto personal, nihluleke ukulungisa izinto ngendlela. Siyanicela Madela Kufa, sithembe nina. Uma nina nizophakamelana niba amaqhude ninodwa, shuthi thina ngeke silibuse. Ibhlungu inhliziyo zethu. Yini le ngqinamba enihlule ukuyinegotiate no-SACP? Ungazi ukuthi uzothatha intambo yovota wona. Usilimazile uMK, ngeke sihleke. So linyazwa manje u-SACP. Siyalinyazwa nje thina. Isigubhu Qabane mase siney'mbobo ey'ningi, leso sigubhu ngeke sasurvive. Ake sikhohlweni manje othina singayibheki ipolitiki ngokuthi ingabi personal, kodwa ipolitiki asikhumbule ukuthi u-ANC waqalwa wobani, kwakunjani, kwakusukaphi, ukuze sikwazi ukunqoba. Khona izinto ekufanele sizehlele noma zinzima kangakanani. Khona umuntu ekufanele simrespect, simnike into ayifunayo ngisho ngabe kuthiwa kunzima kangakanani, ukuze sikwazi kube nokuthula ekhaya futhi libuye ekhaya. Ngiyanicela Maqabane, ibhlungu lento esiyibonayo. Ibhlungu Madela Kufa lento esiyibonayo. Ibhlungu. Yabona lento esibone lapha eKhosathu, istadium abantu bengagcwele, istadium bengekho. Iyakhombisa yini indaba kuze ningagcwali. UKhosathu unamakhombrate awu-ANC nawu-MK. Aba-MK bathi asilibeki lapho. Niyakhonjiswa-ke manje ukuthi kahle ayisekho lento, labantu baqhekele phakathi. Asinawo manje amaqabane ahambe no-MK. Namanje amaqabane amanye azohamba no-SACP. Siyogcina sisele sodwa ngawani emahholo. Uma ngempela ningehlisana, thelelani namanje, nixazulule inkinga, nicabangele umuntu, nicabangele isizwe, nicabangele u-ANC. Maqabane, ngiyanicela. Nina nihlalayo ematafuleni negotiate ngombutho kakhongolose. Sicabangeleni lathi abantu. Angingabi-ke personal manje, angingabi-ke manje namabhefeni. Ngicela nicabangele izwe, nicabangele no-ANC. Zifuna ukuzolibusa kanjani nisahlule ukukhothamela abantu ukuthi bathini, banikezele abantu into abayifunayo ukuze sikwazi ukuthi silibuse. Maqabane, ibhlungu lento. Ngikhuluma iqiniso, leli engingafuni ukulikhuluma nina, leli engihleli phezu kwalo. Uze u-ANC uwine Maqabane, melani iqiniso, isikhathi seqiniso leli, ngoba u-2026 solila impophoma zenyembezi kunokuba silile inyembezi zenjabulo. Maqabane, onendlebe ngicela ngizwe kuze u-ANC